Enye into bazalwane ebekwe uNkulunkulu enhliziyweni yami. Indaba ukuthi ngake ngama bishop la, angazi noma ngangise Stanger, kodwa ngama e-altari le lase Rouse, noma ngabe ngangikuphi everywhere, noma ngabe ise Maritzburg, i-altari lase Rouse. Ngafundisa about ukwakhiwa, uku-erectwa kwe-altari. So ke ngijwayele ukumbuza ubishop ukuthi i-altari li dangerous uma like la erectwa, liyaseviswa, maliyekwa ukuseviswa alikwazi ukusisebenzela, bese kuba ngathi ithi uNkulunkulu is a liar owayethe aku-erectwe i-altar. Ayibonge inkosi. So imizuzu mhlambe u15 kuya kwe-20, bazali, I want to revive abantwana bakaNkulunkulu. Ngizoyishiya upon you, bishop, kodwa mina in my heart I've got a burden yokuthi masi erecte i-altar, makufanele lisisebenzele. It must be serviced, it's a continuous thing. Ayibonge inkosi. Ngibhale ezinye izinto uMoya oNgcwele ade ezisho lana ukuthi uyazi ukuthini, kukhona izimpi okwazi ukuzilwa wena, kodwa kukhona izimpi okufanele ziliwe yi-altari lakho. You are as strong as your altar and you are as weak as your altar. Hey, mhlambe ngiphinde leyo nto. You are as strong as your altar and you are as weak as your altar. My altar lakho li weak, weak now, uyathanda uthanda. Praise the name of Jesus. That's why i-altar lethu lomkhuleko must be serviced and it must be kept burning. Ayibonge inkosi yasezulwini. Ne-altari lethu lempilo ehlanzekile must be serviced and it must be kept burning. Ne-altari lethu le-substance, bazalwane, must be serviced and it must be kept burning. Angani noma niyangizwa nibazane bami. Yazi kukhona into engicela ukuyishare, bishop. Ngiyazi ukuthi uya on Facebook. But ke sishumayela iqiniso kulezi insuku, noma ngabe kubiza ukufa, let's preach the truth. Thina njengama ma Africans nama South Africans silwa ama altari are very crucial and very dangerous. Angazi noma uyazi, uboyigooglisha if you're not going to believe what I'm going to say. La eSouth Africa there was a altar ela erectwayo kuma township aseSoweto, li erectwa isanusi esikhulu esasafo kwakuthiwa uCredo Muthwa. Oyigooglisha mawungayazi. There are That's why i-economy yase South Africa ibanjwe ngabamncane abambalwa abalapha phezulu, because that altar is still working against thina esibamnyama. And if thina sizokholwa sibe naive, one mhlamba ukwazi nakho lokuyamangala ukuthi uqhamukaphi lo mama ne-altar kaCredo Muthwa. Praise the name of Jesus. Two, uthi noma usukwazile ube naive ucabanga ukuthi into ye-altar is just for ukudlala. Into ye-altar, it works and it is very serious. As I have already said ukuthi you are as strong as your altar and you are as weak and vulnerable as your altar. Praise the name of Jesus. Noma ngethi kuyifunda le ndaba, noyifunde ekhaya in the book of Judges chapter 6. Do you still remember into kaGideon? IBhayibheli lithi uNkulunkulu wakhuluma noGideon. Wathi, "Gideon, noma ungayilwa kangakanani lempi, you are not going to win unless you destroy the altar and you erect the altar of God." Praise the name of Jesus. And the Bible, when Gideon have done that, andalo shaketa, wa destroy altar with one bull. Mayise erecta i-altar kaNkulunkulu, wawadablisha ama bulls. And lithi izwi kaNkulunkulu, kwathi makuvuka impi, uyise kaGideon wathi, if uBhali ewuNkulunkulu, akameceleni uGideon, nani nimeceleni ninenilwela uBhali. Let the gods of the altars fight themselves. Khona ikhathi, bazalwane bami, la ungeke uzukwazi ukungena, ngeke ukwazi ukungena ngoshandala shikhanda. You won't, because the devil is a legalist. Satan umuntu womthetho. Ayibonge inkosi. Ukubamba ngokuthi yino ye ufuna ama facts uSathane. Fanele ubeka ama facts when you approach impi kaSathane. Ayibonge inkosi. Ushingara sanda uyasebenza kwesinye isikhathi, kodwa ushingara shanda kwesinye isikhathi akasebenzi, ngoba the man we are dealing with is a man who is a legalist. Usevisa ama altar every time. Uzwe njengoba kuze uDecember nje, uzwe kuthiwa kufa abantu abangaka abangaka. I once stayed, ingane zami, they can testify. I once stayed with umuntu wakwa Sathane, bishop. Waye ethi benza sure ukuthi bahamba baye emgwaqeni, bafike baphenduke bathi nje wayenama marks ingaba ama elephant, ingabe yini. Uthi wena oqhamukayo uzobona sengathi elephant, kanti uye usebenza kwaSathane. Uthi ngoba basuke bethunyiwe ukuthi they must come and take blood, bayo sacrifice e-altare likaSathane. It's something that is continuous eyenziwayo, bazalwane. Sathana akadlali, akancenga ukuthi uzosacrifice nge1000 anyana, ngo5000 anyana, noma ngabe kubiza ukuthi akufa abantu Sathana, so that i-altare lakhe must continue to burn. Ayibonge inkosi. So if we are gonna be a church in these last days, bazalwane, elizo overcome, lephule some of the altars. Mashata. Can I tell you, at a personal level, kune altar, kunabantu abangalele njengoba sikhuluma nje, abakuphehlela i-altar that he may not survive, that he may not go anywhere. Bayafaka izinto, ama-substance, kunqunywa izini, ziyafakwa la. And you can't come to church and relax uthi uJesu uqedile. UJesu uqedile ipart yakhe. There is a part that you must work. Praise the name of Jesus. So when we have erected an altar, Bishop, cela ibandla likaNkulunkulu li repent. Let's go back, bazalwane, and service the altar. Uyabona nje, ake sifunde nali verse. Ake sifunde nali verse. Incwadi yeZenzo, bazalwane bami, chapter 4. Siyathanda thina bandla lanamhlanje ukuthi ena sihlabelele sithi usizwise lawo mandla abafundi bethenjiswa, bese sithi silifuze Nkosi lelo bandla elaqala labusiswa. Ebazalwane bami, ibandla leZenzo, ibandla leZenzo. Praise the name of Jesus. Hallelujah. The church of Acts. Hallelujah. Praise the name of Jesus. Kuthiwa labayana, that church, I don't know le noma uPaul babeke bekhulume yini ngetithe webishop, ngoba laphana it was not a once off exercise ukuthi they bring all to the altar of God. Kwakuyi monthly thing ukuthi yonke into bayilethe endlini kaNkulunkulu. Ake sifundeni izwi lenkosi. Acts chapter 4, the church of Acts. Kepha Jesus, from 32, from 32, sithandwa sami. Isixuku sabakholwayo sasinhliziyonye nomphefumulo munye. Akwabakho noyedwa owasho ngezimpahla zakhe ukuthi ngezakhe. Ngoba kodwa nayo nje lenye into eyinkinga, Bishop, mara usamahle, bazalwane bami, naye enye into eyinkinga ama service altar ukuthi size altar makuthi sizophenduka, Bishop, size altar singekho nhliziyo nye. Omunye uthi kwenziwani, omunye uthi abake basiyeke, omunye uhlele ewindini, engawa anytime, awele ngale ngaphandle. Kuthiwa ibandla leZenzo, they were in one heart because they were understanding the secret of servicing the altar. Asikwazi kuqhamuka sesihlabelele tusizwise lawo mandla abafundi bathenjiswa, silifuze. Labusisi sizwise Nkosi usi. Awu bazalwane, siyafunani ukwezwa kodwa amandla. Haleluya, abafundi bathenjiswa silifuze lelo bandla elaqala labusiswa. Thelumoya, thelumo, thelumoya oyingcwele phezu kwethu Nkosi, kwabantwana bakho. Hey, vuso wakho umsebenzi ubatshazwe igama libatshazwe. Masifuna ukufuza ibandla lezenzo, one, inhliziyo ayibenye; two, asiphinde emuva soul service altar. Bandla lezenzo lalithatha konke, lithi siye altar likaNkuluNkulu ophezulu konke. Praise the name of Jesus. Bazalwane bama, sizobona uNkulunkulu enzimangaliso ayezenze ebandleni lezenzo. Asizoplantani inhliziyo zethu ealtar likaNkulunkulu ophezulu konke. Bishop wami, kwesinye iy'khathi azikho iy'mangaliso endlini yenkosi ngoba iy'nhliziyo ziphandle ebandleni likaNkulunkulu. Labusiswa, thela umoya, thela umoya phezu kwabantwana bakho, kwabantwana. Vuso wakho, vuso wakho umsebenzi libatshazwe igama lakho, igama lakho. Thank you so much, ngane zami, ngiyabonga. May I wind up egameni likaJesu Kristu? Hey, ashana molasia edede ya moshakata nana mosuya baba sata thela umoya oyingcwele phezu kwabantwana bakho, kwabantwana bakho. Vuso wakho Jesu, vuso wakho Nkosi, sibabazi igama lakho thina libatshazwe. Thank you, Jesus. Yabona, when we have grown up in knowing ukuthi altari likaNkuluNkulu liyaseviswa, asilindi ukutshela ukuthi lethi percent bani, lethi percent bani. Uhlala phansi umbuka uNkulunkulu, umqhathanise nalokho akuphe khona, uthi ulingene nakho. Praise the name of Jesus. Hallelujah. Ngiyakhumbula nami saqala usacrificial giving ebandleni, sasiye sisho ukuthi ipercent elingaka. Safika lapho esibona khona ukuthi ibandla likaNkuluNkulu kufanele ngabe likhulile, liyazi. Usuyafika uhlale noNkulunkulu, uthi, "Nkosi, yini okufanele ngiyilethe kuwe?" Ayibonge inkosi yasezulwini. Yini elingana nawe? Ah, unkosi yami, mhlabeleli uthi, "Ngingayisa ntoni kuwe?" Fanele ukukubonga, nkosi yami. Anginalutho ngokunika uqobo lwami. Eqinisweni ka50000 awanele, yithi esimfanele. Eqinisweni kwamillion oyithole kuyithenda yanele, yithi esimfanele. Praise the name of Jesus. Ngiyacela, Bishop, through your permission, as the Holy Spirit is pushing in my heart, let's restore the servicing of the altar egameni lika Jesu Kristu. Nize ninhliziyo nye, ngane zami. Mawuservice ialtar, ayikho imali enkulu, ayikho imali encane, kuya ngokulithi iBhayibheli in the book of Deuteronomy chapter 16, njalo amadoda ayehla enyukela entabeni kathathu. Praise the name of Jesus. Ayefika ephethe ngokwesibusiso sikaNkuluNkulu. Khona omunye umuntu ongafika ezoservice ialtar ephethe u2000, abaphethe o10000, bethi kuyadlalwa lana, kodwa kube kuwukuthi izulu liyanoda. Lithi nanga umuntu ongibeka kwi-level ngoba ulethe ngokwemeja yesibusiso. Mawuzoservice i-altari, bazalwane, uyalungiselela. Awuphaphami ngoJanuary sekuthiwa kuservice i-altari, busithi hawu, nama uthi ngilethe kuthile. Uyalungiselela ukuthi ngifuna ukuyoservice i-altari ngenhliziyo ehlanzekile, ukuthi ngisaNkulunkulu ongaphuci, ngisaNkulunkulu ongathathi. Ngizothi sengiyibonile izimpi zingishaya, ake ngime eceleni ngidedele uNkulunkulu we-altari lami. IBhayibheli lithi ubaba kaGideon wathi uma ubhale uNkulunkulu, myekeni umfana akayilwela ubhale. Umfana kayekelwe, bazalwane. Uyazi ukuthi uma siservice i-altari nawe usukuthi maluji eyimpini, uNkulunkulu we-altari lami akakasukuma abhekane nomakhelwane abangizondayo. Maluje eyimpini, uNkulunkulu we-altari lami akakagijimisa abangigijimisayo. Maluje eyimpini, uNkulunkulu we-altari lami akakenze eyibonakalayo. Praise the name of Jesus. Siyalidinga i-altari, bazalwane, at a personal level. Nasekhaya kini basakuphehla ngoba baka give up ukuthi ususindiswe ngempela. Uyadinga ukuliservice i-altar, lithi ngiyofela lapha mina. Ekudlaleni konke, ungadlali ngokuservice i-altar. Namandla leyanto. Bishop, can I say, under prophetic anointing, kukhona nabaphehlela yona le ministry ukuthi soke siyibone ukuthi yodabula yini. Nkosi yami. Ehe, bakhona. Sengihamba phela mina, ngiyekhaya. Bakhona, mawungeke ubabone, bakhona abathi siyoke sibone. Umuntu azalala engadlile eyozama ukuthi asebenze i-altar ukuthi siyoke sibone. Asilike nabantu abanjalo, senze lethu livuthe, simeceleni, sithi uNkulunkulu we-altar lethu phakama, kubonakala inyoka ezonqoba. Ayibongwe inkosi. Mhlawumbe ikhona neyakwa-altar lakwa next door, kodwa sifuna inyoka ezonqoba. Praise the name of Jesus. Hallelujah. Ndithi thina siphethe namandla. Lithi iBhayibheli yaqhamuka yaphakama kwa-Israyeli, yabonakala ifana nezaseGibhite, kodwa yaxhofoza leya nyoka, yaxhofoza leya nyoka, yasalirula. Ngizo-announce namhlanje ukuthi servisani i-altari wemaRouse, bese nibona uNkulunkulu we-altari enenzela imikhuba. Ofuna ukunithuka nithuke, athi ngumthakathi. Thina singabathakathi aba-right nje kwaNongoma. Ugazi ngelinye ilanga, Bishop, wayesaphatha isibhamu ngaleso sikhathi, wayesefuna ukudubula intombazana, my younger brother wayesefuna ukudubula intombazana laphana edolobheni, uphethe ikhalenda yami. Ithi intombazana, "Ha, nawe ukhonza kwalo mama lona okuthiwa unenyoka, kuthiwa eyoqala ima ngasemnyango, eyesibili kuthiwa ime egeyithini." Angithi akazi ugazi ukuthi is my brother. Kuthiwa ugazi wadonsa isipot, "Angizwanga, uyamazi ukuthi uba?" Wathi, "Hayi, nami ngezwa besho, angazi." Sengithi ke mina, "Gazi, uyazwa, uzomdubulela amahhala ngoba khona yona inyoka ikhona." Eh, ikhona inyoka, mfowethu. Ikhona inyoka. Ngeke usurvive ungenanyoka. Ngeke abezwe nalabo abakusave ku Facebook. Ngeke eye altar kaNkuluNkulu ophezukonke. Iyaqhofa, iyajaloda, iya lokhi iliwile. Lokhu ilile. Awuthi nginitestifyele, uBishop uyazi, mhlambe ngangamtshela. Thina service i-altar, bazalwane, besiservisa every October. Sesilisevisa every July, June manje. Angithi cela ukuntshela ngeCovid, noma singelona ibandla elikhulu kangaka, kodwa asiyena u30 ukuthi inkosi yami uSunday school owu5, nogogo abawu3, nomama abathathu, nabafana abathathu beka keyboard. Asikho kuleyo level, ngane ukuthi ngicela usikhiphe lapho. Akaze kufe ngisho yedwa ngeCovid, one person. UJehova ezulwini uyangitestify, ingane zami ziyangizwa nje, hlale ngiyishare le testimony wherever I go. Kwakuthi mase kumnyama befona abantu, ethi umuntu sengitestile, unozi wayeyathi, "Awusafaki na mic?" Ngithi, "Ngiyakhona, uNkulunkulu wealtar ngeke angivumele." Ayakhala unozi, athi, "Mama, usafaki na mic, uya kumuntu opositive." Ngithi, "Ngiyakhona mina, nginoNkulunkulu wealtar." Mina engangiya ko test positive, ngangingafi. No-test positive ngangingafi ngoba ngangifike ngithi uNkulunkulu we-altare, asikwazi ukufa nabantu abangasevisi i-altare. Sine-altare esilisevisayo. Uma usibulala ngeCovid, liyosala liseviswa ubani i-altare? Aze kufe not a single person. Bahlale bekhala abantu ukuthi ah, valwa amabandla, baphela abantu. Nami ngoba sengenzela ukuthi ngathiwa ngiyaphakama, ngithi hey, khona kwaba nzima ngeCovid. Isabela impakamo ukuthi uzothiwa umbone ukuthi uphakama kanjani. Thina sikhala ukuthi abantu baphela ngeCovid, uthe nabaphelanga abakhe impakamo. Akuyona impakamo, sinoNkulunkulu we-altar. Isukuma inyoka ishaye kwasana. Sometimes ivele itoilet neyimoto. Kuthiwa wathi omunye umama, angithi mina ngithukwa noma ngani, Bishop lena. Kuthiwa wathi omunye umama ena egibela itekisi, "Cani ngibeke lapha esontweni." Kuthiwa wathi hawu, bemkhalela etekisini, "Usahamba ngey'nyawo ukhonza laphayana?" Kuthiwa wathi yebo. Kuthiwa wathi ayikakuthoyilethelini wena inyoka imoto, ngoba sizwa kuthiwa uma ukhonza lapha inyoka ithoyilethe imoto. Kuthiwa wasethe omunye umama nje phakathi etekisini, hayi lo zekithi, kuthiwa wathi hayi bafowethu, ngoba mina sengiyaguga, imoto angingayitholi. Uma kuthi lapha esontweni kuthoyilethe imoto, ngiyakhona ngeviki elizayo ngivele inyoka ingithoyilethele imoto, ngoba nami imoto ngiyayidinga. Amen. Hallelujah. Kodwa ke baye bacabanga ukuthi bona inyoka mhlambe lelandwa kuphi, kodwa inyoka se-altar yasukuma ilunguze, sukumilwe, sukuma igadle ngapha, isukuma igadle ngapha, kubonakala ukuthi hayi, le nyoka ye-altar lena iserviswa right, iyawazi umsebenzi wayo. Ngigcina ngokuthi sengihamba ngekhaya, amanye ama-altar ngeke uwanqobe ngomthandazo. Satan is a legalist, funa ukuzwa ukuthi uthembeni. Mawusushaye ngezilimi, uthembeni? Sengiyahamba, Bishop. Gcina ngokuthi bazalwane bami, ungaboni abantu bekuhlekisa, bekuhaga estradini sangakini kwaMashu, cabanga ukuthi ku right. Abanye bathi mabeqeda ukukuhaga behambe beyokungcwaba, bethi yena lwade ngihlangana naye ngimfaka la ethuneni. Umdedela ahamba ayokufaka ethuneni, kuphakama uNkulunkulu wealtar afake yena ethuneni. Afake yena ethuneni. Kuthi ke leni sensitive ngoba iku Facebook yazi, kodwa kuthi angisho nje mina laphana kwaNongoma. Bazwane bami, ngangifuna isite, kwakukubi, Bishop, akukumbi, kukumbi. Wena wabona ireport la kwa first year. Ase siliqalile i-altar futhi ngalezo mini sensitive, kwasakuthiwa 100%. Uma kuthiwa uhola u30, kwakufanele uze nawe uzowuginqa i-altar. Yayimbi indaba yesite, yayimbi. Ngangithole ama SMS, ngithole ingcingo ezithi mali ke lashona wena ubobonga, ngabe ucabanga ukuthi uyini? Kodwa uNkulunkulu wealtar wathi mayisesukumelwa, kwakhala amadoda amabili ngespeed phansi, yathula. Mina ngime eceleni, ngithe ngikwazi ukulisa impe. Ngiyini nje bafowethu? Uma ungibheka nje ngiyini? Kodwa kunoNkulunkulu wealtar engeke ngithi uma ungithinta ngithi awunanga umuntu. Nkosi yami, ukuthi uyangazi ukuthi it's not just me, it's not just a woman, a humble woman. Kunento edangerous engiyisevisa njalo, ukuthi makungalungile ngithi uNkulunkulu wealtar ayingangami, ingangawe, and uNkulunkulu wealtar enze izibukwayo. Sengiyahamba Marouse, ngithi ngishiya isaluleke sithi into yealtar iyasebenza. Awukwazi ukuhamba umhlaba umumbi kangaka, uthembeni? Uthembeni, mzalwane wami? Inoyithembile ngoba ibandla leZenzo kuthiwa babedayisa imi, azange ngisalifunda naleli verse, ngeke ngisalifunda, sengiqedile, Bishop. Kuthiwa babedayisa imizi, bedayisa amazwe, lands. properties, everything, besevisi altar. Bese kuthiwa emva kwalokho imangaliso zenziwa ngabapostoli because kwakuvutha ialtar. Ayibongwe inkosi. Kwesinye isikhathi ialtar malingavuthi ungazusole umfundisi wakho ukuthi ngathi khona into ewrong, kanti uwe oyekelela ialtar ukuthi livuthe. Mali ke lavutha lenze izibukwayo, liyabukisa, nibizwa ngabathakathi ukuthi wona ukhonza lapha kwamthakathi. Ngabophika ukuthi ayangikhonza khona ku right kwamthakathi, into zakwamthakathi zi right, ngoba abantu bezwe uma ku above their comprehension bayitshela ukuthi ngokwabathakathi. Bafuna kube yimediocre, ukuthi intwanyana ezincane, ikoposwanyana elincane. Hayi ke, into ikaNkuluNkulu, icathulo itshekile Nkosi yami, ngabe siyofika nini la eyakhona? Soon by and by siyofica amagolide, siyowabalekela ngoba siwazi masike sa taste igolidanyana elincane lana, kuthiwa yinto yakwaSathane neyakwamthakathi. Ey, siyayithanda izinto zakwamthakathi ngoba siyazi ukuthi izinto zakwamthakathi yize ezisenza sizwakale ukuthi sikhona, sihlwithiwe. Asikaphili bazalwane, sengathi sihlwithiwe. Alizwakali ibandla webishop ukuthi sikhona, si around. Service altar lakho. uNkulunkulu anibusise.